kaGwayi imoto kaGwayi inekhamera enzima. Uma ubamba imoto kaGwayi awudabuli bakufuna beze bekuthola ngoba ushawa ngesithombe se-iPhone. Into nje eclear ukuthi ubani lo, ilocation oshuthelwe kuyona, bethatha isithombe sakho bezobheka kuleyo ndawo ukuthi animazi lo muntu. Ubalula indaba la uthi ngicine senishaya imoto kaGwayi before nje sibuyele kubuhle nobubi benombolo la isagcina khona sithembise khona abalandeli. Awusiprefer kancane ngegame yomtshotshi yokushaya imoto kaGwayi ukushaya imoto lezi ezithwalwa ama-truck. Shuthi kahle kulezi imoto lezi zaGwayi lezi. Thina ngosini yanto siyenze ngalezi ayikhathi yabo o2005 6 yabo. Yeah. Okay, le moto ibinecamera eyodwa. Yabo. Leyo camera ngithi ibikade ila kulezi icaphe ivuleka ngemuva ngalesikhathi sebekhipha uGwayi. So that's umuntu ozovula isicaphe yamshaya owenza yonke into la iyamshaya icamera yabo. Shuthi nje manje ke mhlawumbe ase u5 6 akwazi maningi kodwa kuyona. Into abayifake emva kokuthi thina senze ngalendlela kade senza ngayo. Thina ke pheze sibe nenhlanhla yokuthi noma ngeke ngilisho igama lakhe lo mfethu. Sibe nenhlanhla kodwa ukuthi sithi siplana ukuyishaya lezi imoto zaGwayi. Sifuna bese siqale sifuna umuntu osebenza kuzona. Noma osebenza kaGwayi straight. Sanenhlanhla ukuthi sithole umuntu osipana khona kadane heavy yabo. Oyidirectayo futhi lezi imoto okuyena oyikhipha ekseni njalo yabo. So ukuthi mhlawumbe ezu2 ziya kaZulu, ezu2 ziya eSouth Coast, ezu3 mhlawumbe ziza la ngaphakathi eThekwini yabo. Shuthi lo mfethu bebedana sinikeze izinamba zazo lezi imoto. Yabo, njalo ekseni. Kube yithina ke siyikhethelayo ukuthi okay, siye South Coast noma siya kaZulu yabo. Kodwa nje besithanda ukushaya lezi eziphumayo yabo. Okay. Besiyenza kanjani ke lento le? Mase sifika kuyona imoto. Sifika mhlawumbe siba u4 emotweni. Sizoyijam ngale moto esihamba ngayo yabo. Ngalesikhathi sijam bengakabi nawo ama-escorts. Ngalesikhathi sijama sikhipha ibhamu siyabakhomba yabo. Ngalesikhathi besarenda oyedwa uzongena ngaphakathi emotweni. Ayovula icapha ngaphakathi bese efaka isalo tape la kwicamera. Engaphakathi akuthi kuzovela isandla kanje afaka isalo tape ivaleke icamera. Bese siyazenzela ke sithatha amabhokisi sebawafaka ama-tracker ke manje uthola ukuthi i200 kaGwayi ibhokisi laGwayi linama 200 phakathi bese ukuthi phakathi mhlawumbe kwe200 eyodwa noma kuyi20 kune tracker phakathi yabo. Benzela ukuthi nina nizothatha uGwayi nazo ukuthi yonke into right kanti bona banilandela ngale tracker ekuloGwayi lo enodayisayo egcineni banjwa ke kanjalo yabo. Okay, lo mfethu makwayivala icamera siyavula ke la sithatha ama-cardboards siya-offloada ama-cardboards abejwayele ukuba khona emotweni iyodwa ngoba bekulezi imoto iy'printer lezi engazama-tax lezi ey'nkulu mhlawumbe nama-cardboards awu-15 or 20. Kodwa thina ukuthi besihamba ngey'moto ey'ncane besikhona ukuthatha 6 7 hhayi ngaphezu kwa8. Ibhokisi lilodwa laGwayi lu-10,000. Shuthi yabo nje wasiba u3 sithola amabhokisi awu8. Yabo lapho ukuthi umuntu uyahlehla mhlambe nemali 80,000 manje ukuthi awu8 10,000 ilodwa. Yeah. Shuthi nje siyahlehla no 20 something umuntu eyedwa. Yabo bese ke sipha no driver lo abade esitransport awasijemela nemoto futhi lokho esomupha wona. Kodwa kubi imali encane kubi imali right yabo. Same thing ke nakulezi ama-truck lawa athwala lezi imoto lezi ezintsha. Khona lezi imoto sokuthi ushona i-truck la ezinye engaphansi ezinye engaphezulu. Entsha sha no isayoregister ngumnikazi wesitolo ozoyidayisa. La kwi-passenger seat ine logbook. Ku-ignition ino key. Ayikazi ihambe. Ayina petrol. Inayo yonke into yayo kodwa ayina petrol phakathi. Shuthi thina besiphathe igubhu 5 liters ba petrol. Sicele udriver ukuthi akasihambise sofike yena uzofika ijeme sikhomba udriver thina bese siyaphuma ehlisa itrailer udriver itrailer shuthi iyona le ifakile lezi imoto ngendlela esukumi ngayo isuke ifuna ukwehlisa ukuze ikwazi ukuphuma. Shuthi umfethu lo odriver ubefika ijeme imoto yabo i-truck uma ijema bese kuphuma abo2 bakhomba udriver nabo kodriver bebeyiphatha abanye ibhamu abanye bengayiphathi. Ngalesikhathi emkhomba kuzofuneka aphakamise izandla engaphakathi etruckini. Unyuko yedwa vula isicabha simkhiphe simehlisele phansi simlalise phansi bese siyamkhuthutha
Simthathela ifoni nemali-ke sinayithathi uma siyayifika. Simthathele lesibhamu ukuthi sibe nenhlanhla mhlawumbe sasola umuntu onesibhamu, sithathe lesibhamu bese simfaka ngaphansi kwayo i-truck ukuthi akalale ngaphansi kwe-truck. Asitshele ukuthi lento le trailer sizopress up ukuze yehle ime ngale ndlela ukuthi kuzokwazi ukuphuma lezi imoto esizifunayo. Asithi mhlawumbe imoto eyodwa esiyifunayo mhlawumbe sifuna ngalezi ayikhathi ke bekusakhona ama hardboard yabo, o Mercedes oma C1 yabo, kodwa nje le imoto e-right ezibizayo yabo. Sehlisa i-trailer mhlawumbe sifuna i-hardboard seqaleni, sizohlehlisa zonke lezi ezinye siyikhiphe bese sikhipha le moto esiyifunayo. Siphinde sithathe mhlawumbe siba u4, ufuna sikhiphe imoto eziwu4 bese iyikhipha eyakhe imoto lo uzohamba ngayo wena. Make yaba setiyeleni phethe isigubhu la uthulisa osikiwe, uzovula le ndawo le ngene upetrol ufake lesigubhu uthenge lo 5 liter wakho. Lo 5 liter funeke ukhona ukuthi ukusize up until sifike la esikwazi ukuthi siyifihle khona, ngoba siyithatha ekseni mhlawumbe o8 9 yabo, sihambe soyifihla mhlawumbe siyifihla kuphi nje, mhlawumbe siyifihla eShowe, mhlawumbe siyifihla eMandeni yabo. La esineshop khona ukuthi amaphoyisa awamaningi njengala eThekwini. La izohlala khona zizohlala endaweni esobala kodwa ecashile ukuthina nakwabanye abantu laba ngeke abantu bese bebeyibona imoto ezu4 ezintsha endaweni eyodwa plus ihamba abafana abancane, abanye abantu abazwani nobugebengu. Shuthi sizoyifihla leso yifihla khona bese sihamba siyothenga upetrol ozokwenza ukuthi kugcwale amathanka azo lezi imoto. Ngo8 ebusuku noma ngo9 no10 siyaphuma seGoli. Khona abafethu baka business bo. Khona abafethu baka basempangeni kade bamasosha before yabo. Shuthi ke angazi bayeka kanjani yabo. Shuthi bahlehla sebeyeka lapha bakwazi ukuthola iarm le kade beyisebenzisa ngesikhathi bamasosha. Bathola nje yonke imaterial yamasosha, bathola nesignal. Khona lento lekuthiwa i-signal jammer. Yeah. Bebena lenkulu bone ubhaka yabo, lo igaxa njengobhaka enama-erelo. Shuthi besiboleka yona kubona leya signal ikijema ispace esikhulu, mhlawumbe ijema njengokuthi usuka lapha erobotini leli la uya lapha ke lapha phambili ekuqaleni. Zonke le ndawo le ijemekile yabo, ayikho into ene-network la idonsayo ukuthi sesivule le signal jammer le injengevimba, khona lento ethiwa ivimba yabo, indlela esebenza ngayo. Shuthi yabo nje lezi imoto zo4 sihamba ngazo siya eGoli ebusuku. Imoto kaziningi ke emgaqweni ebusuku, iyonto kade idala ukuthi sihambe sebusuku imoto eGoli. Sizovula le jammer le, umuntu lo udriver asithi mhlawumbe ijammer ila kumina emotweni yami, imoto yami eyesithathu lezi imoto lezi ndowazi iconvoy. Mengi-on ijammer wena eqaleni uzo-check ifoni yakho ukuthi iyadonsa yini. Uzoyibeka futhi la kuCabioli ukuze makuqala kubambeka i-network uyibona ukuthi nansi ibambe network ukuthi ispeed ukuze ijammer iqhubeke ikujamele i-thread just in case bekuthi i-track ikhona, ngoba nathi bekade singenayo isho noma ziya-tracker noma kwenzakalani. That's why besikade senza sure ukuthi ijammer sivulile ukuze singalandeleki yabo. Amaphoyisa ke ebesihlangana nawo mekwenzekile mhlawumbe lasimisa la khona elibona samba kanjani besiwakhokhela, ngoba lento yokukhokhela amaphoyisa yona okay phela ayikho emthethweni and futhi ayenzi, kodwa ke ngokuthi phela namaphoyisa abantu besicela siwakhokhela yabo, ngeke lokho kube ukufihla, ngoba nomuntu phela uzoyibuza ukuthi awula abafana baba imoto eDodging besuke eThekwini beGoli bengabantu abahlangane namaphoyisa besihlangana nawo, kodwa besikwazi ukukhuluma nawo yabo, swanile lento lesiswanikeza yona. Okay, ngalesikhathi imoto yakho uqeda uyithela upetrol lo 5 liter lo uyidumisa iduma uyahamba, awusilindi thina yabo. Nami ngikhiphe yami ngiyahlehlisa ngimingene etheleni ngifaka upetrol ngiyahamba ngiyakulandela, siyazi ukuthi sohlangana kuphi, mhlambe lese siyeshowe yabo. Eshowe lesiya khona uzofika angilinde khona indawo ekuthiwa ikaHulet la unguze uzongenela eshowe. Bezofike afika phake khona ngayigcine nama-rank amancanyana nje ambalwa yabo, vele imoto ibipake erank ekunaki yabo. Uzofika phake mhlambe nami ngiqhamuke ngipake ngaphesheya nomunye aqhamuke mhlawumbe apake eqaleni yabo, sigcine siphelela siba u4 bese singena umgaqo wobhuqu sesiyoyibeka-ke manje
Okay, bese siyibekile sihamba siyothenga upetrol, siyabuya sigcwalisa amathanki, yabo. Sesilinda lesikhathi santambama ke sohamba ngaso. Bekushaya lesikhathi lesi sibuya sesiphethe le signal jammer le. Si-on ijammer, singena emgaqo. Sibheka amafoni, yabo. Sizohamba size sifike eGoli. Mesifika la eGoli, kunabantu vele. Bese sibafonelile abaziyo ukuthi ngabafana baseThekwini abahlezi befika nezimoto ezinhle. Le moto nje ake ngasho ukuthi la kwi-passenger seat ile lokubhuku yayi, yabo. Bayazi ukuthi abafana abaphethe imoto eziwu-showcase ezine lokubhuku ozwa kwe-register wena bona sibadayisela hayi ngemali engaphezulu kwa-500,000 imoto iyodwa. Yena mayise seyirejistile yabiza yena wenza yonke into right, yonke imigomo nemibandela yakhona yaqonda yabiza yena, uzobe seyithatha seyiwelisela kuMozambique. Ngalena ke imoto ziyabiza kunala. Ngoba nawo amafoni thina lamafoni esiwaphathayo kubona ama-latest kubona. Lawe kade siwaphatha thina alandela lawe esiwaphathayo kubona ngale ama-latest. Shuthi mesihambisa asithi nje uhambisa i-D900i la mhlawumbe uyayithola ngo-500 rand i-D900i, kodwa ngale mhlawumbe uyayithola ngo-3,000. Nazo-ke iy'moto-ke kanjalo into kanjalo. Yena uyithenge ngo-500,000 ekutheni uzofika ngale mhlawumbe ayidayisa u-500,000, yabo. Uyagaina lapho yena. So bebenza sure ukuthi mekuthiwa labafana bayeza wonke umuntu ufuna ukuthi sifike sithole yena, yabo. Bese imthola-ke le mali uzokunikeza cash, hayi ukuthi ama-bank account kanjani, uzokunika nje cash 500,000 uyibale uthole ukuthi imali yakhe iphelele. Nolo number 9 ayathola ukuthi yakhe iphelele, nonke nithole ukuthi imali zeni iphelele. Angeke kodwa kuze kufane phela le ndlela abantu abagcoka ngayo. Khambe mina ngizothola 500,000, mhlawumbe wena uzothola 400,000, khambe 450,000 futhi mhlawumbe umunye athola 5 naye nomunye athola 5, yabo. Kulabo 555 ke sinabo sivumelene ngokuthi masibuya udriver lo osizile ukuthi sijeme i-truck wase ngoba udriver ukuthi ajeme siphume make wasalela udriver we-truck, udriver noma sengahamba usepedina usezolinda thina somnikeza into zakhe zokuhlenga. Make nje washiya wathola ukuthi i-truck sesijemile yehla imoto eyodwa ngene eteneni useyahamba. Sesombona sesibuya kuphi eGoli thina. Mesibuya ke la eGoli siyamfonela sihlangana egarage thizeni siyamnikeza imali yakhe. Shuthi nje wasiba 4 unawo yena 200,000 udrive. Ngokuthi nje usambisile sajema lento waseyahamba. Simnikeza labo 50 abe right naye bese yasithatha ke sambiseke emakhaya ethu washa ukuthi ngoba ayikho imoto esuke sesihamba ngayo thina ngaleso sikhathi. Imoto kade sinazo ukuthi usibekile kusabo usile wele khona imoto esiyihambisayo. Nami imoto benginayo. Okay. Awucabangeke ke unami 16 years uthola imali ewu-500,000. Yini nje ungayenza isiwe. Yabo. Ayikho. Mina kodwa ngibe nenhlanhla ukuthi ngokuthi bengizwana nabantu abathe ukuthi cha kunami yabo ngikwazile ukulungisa ekhaya yabo. Yeah, kwaba nje umuzi oright. Ngithi abo kwengathi kunomuntu osipana kahle yabo leyo nto. Kade kunomuntu ogangayo yabo. Ngakhona futhi ukuthi nezingane zami ngalesikhathi ngiyikhona ngoba ngibe nezingane eziningi ngisamncane professor yabo. Ngakhona ukuthi izingane zami ziphile eze ubaba wazo umuntu osebenza kahle. Yabo. Ngoba ayikho ingane yami mina kade ifunda kubantu. Ayikho futhi ingane yami bekade engayigibela imoto kaMalume. Bengikhona futhi ukuthi ngikwenze lokho. Ngithi abo ngikhokhele i-school fees. Ngiphinde futhi ngikhokhele uMalume. Ngiphinde futhi ngenze sure naye ukuthi zonke izinsuku ihleze right. Yabo. Unezingane ezingaki? Professor. Ingane zami ziwu-10 professor. Awathi imali ubuyifenda doda. Uyazi imali. Ubuyifenda imali kade. Imali professor shuthi imnandi ukuthi kube khona umuntu wesifazane. Khona into enombolweni ethi i-crown inesithombe sika queen. Futhi ngesiZulu ithi leyo nto imali inesithombe somuntu wesifazane. Leyo nto uyibuka ungayibuka nje njengento nje esishoyo.
Kodwa yabo kodwa mase usubukisisa kahle ngisho ukuthi uyishimane isigwadu sesishimane kodwa make saphatha imali sizocabanga uma waso uthengeke bafethu usawubona ima yabo yeah ngoba angeke ayidle kahle engamphanga imali mina njengomuntu kade umuntu wabantu besifazane ngizocabanga ukukhwini kodwa umuntu wesifazane wami kufuneka abe la eduze kwami ukuze ngikhululeke nomunye uzocabanga owakhe ngithi yabo angeke sidle imali ye100,000 sibathathu engekho umuntu ohleli nentombi yakhe lapho ngoba uzoloku esihlupha ukuthi ufuna ukubona intombi yakhe bafethu ngeke ngifuna ukuyona intombi yami ngakho into ngihambisa kuyona intombi yami so besenza kanjani before senze yonke into silanda abantu besifazane okugcwalisanile yanto ke bengisho ukuthi inesithombe somuntu wesifazane hayi phela umuntu wesifazane oqondene nawe noma imuphi umuntu wesifazane kodwa osondelene naye ukuze kube mnandi idleke kahle ungazizwa ngathi unecala lapha ngesikhathi libamba ugwayi alukho mhlawumbe usukuleke laba isilima naphambana nemvula nafica igawule zabekwa izinsuku enjalo ke beziba khona kakhulu yabo ngoba kunalabantu ekuthiwa izimpimpa ama204 o-blue card indlela ababizwa ngayo lokushika uthola ukuthi umuntu wesigebengu kodwa ukuganga akusekho kuyena yabo agcine ekhuluma namaphoyisa ukuthi i-information azoyithola ngokuplana kokuganga uzoyidlulisela emaphoyiseni ithi iqamba leyo nto iyokwenzeka vele nina sekuyazi ukuthi ngesikhathi esiwukuthi nizobe nise Pinetown niyobamba isitolo esiwukuthi benithi niyafika khona nifika ninendima bengingathandi ukuboshwa mina professor bengithi ngiyodubula kuphele zona inhlanga ngikwenza futhi lokho ngiphumelela yabo umuthi bengukhonzile umuthi ke ngizothini angeke ngisho ukuthi awukho kodwa umuthi inhliziyo yakho professor lokho ngikubone sengathenda inkantolo yabo ukuthi hayi umuthi kahle kahle inhliziyo nomqondo wakho umoya wakho kahle kahle umphefumulo wakho umuthi ngoba eHigh Court bengisebenzisa umuthi olandwe eSwazini ukhishwa imali engathi ngikutshela ngazo ungakhola yabo ngithe sengibhandinda futhi professor ngangavuma ngiqale ngangavuma mina ukuthi ngigwetshiwe ngoba le nto ifuna umukele kuqala ukuze nawe ukhululeke yabo uyenze kahle abelungu beka into yabetafuleni ngendlela eqondile bakudedela so uma ungakavumi angeke uyenze kahle lento yabo uzozaca uzohleza une stress ngikhiphe imali mina professor eyishisiwe ngithenga umuthi kodwa ekugcineni ngathola ukuthi lo muthi awusebenzi ngagwetshwa nawo umuthi sengigwetshiwe ngaphinde ngazama ukuphuma ngeke ngazama mina professor ukuyithwebule lento kuthiwa umuntu uthwetshuliwe ushonile wangcwatshwa kodwa emva kwesikhathi utholakala ukuthi uyaphila ngiyesafuna ukuphuma kanjalo ejele awusilandisa ukuthi into kanjani kuthiwa yenziwa kanjani lento le kuthiwa ufika ukhulume nalomuntu ekuthiwa inyanga inyanga ikutshela ukuthi umuntu osegwetshiwe ayikazizwe naye ukuthi wasizwa inyanga ukuthi aphume ejele ngoba uma usugwetshiwe usugwetshiwe ayikho into engenzeka kodwa yena into angayenza angakuthwebula uma ezokuthwebula ke mfethu la ejele wena uzolala uvuke kodwa uqhubeke kusana umzimba wakhe embedeni shothi wena uvuka sekusela isilwane la esifana nawe esuwena ekuzothiwa hawu useshonile uprofessor yabo utshelwa ukushawe isicapha kubizwa ngaphoyisa tatazele uprofessor ushonile akuyena uprofessor isilwane salomuntu okusizayo ukuthi uphume ejele ngalesikhathi uphuma ke la ejele uphuma uyahamba ukahle kahle umuntu ongazazi umuntu nje ofana noDlange yabo kunomuntu wakini oyedwa okuzofuneke amekini egatini ebusuku ngo-1:30 2 ame akulinde ngoba uzosuka ejele wena ngeenyawo uhambe uze uyodlula ngakini egatini make wangakubona noma mhlawumbe sokuthi useyazela naye udlule engakubonanga phinda watholakala hambile ufuna yenze sure ukuthi uma uqhamuka uyagijima emgaqweni akufika kubambe ngengalo akuthatha file phakathi ke awazi lutho wena awukakazi lutho ufana nomuntu ofile bese kufonelwa lo muntu ayinanga ukeke usefikile sesimtholile lo muntu mhlawumbe uzothozana naye kumina noma mina ngiza lapho kunini
afike-ke akukhothise lezi zinto akukhothisa zona, akakunikeze lemithi akunikeza yona, uqale umqondo lokubuya kancane. Ejele ngithi kwazi ukuthi ushonile, kwenziwa iy'mfanelo zokuthini ufuna ukuphuma umzimba wakho uyekini ungcwatshwe. Hayi wena uyaphila uhlele enyangeni. Ngithi yabo laba abanye-ke suthola ukuthi umuntu wenziwe njalo kodwa ebafuna ukuyoganga ngaye, yabo. Shuthi-ke ngalesikhathi inyanga-ke iqhubeka kilokhu ikulapha, ugcina ubuya umqondo wakho uba uwena, ngoba kwenzeka ungabuyi, ugcina ubuya umqondo wakho uba uwena, kodwa wena usune-death certificate ukuthi ushone ngo-December 5, wangcwatshwa ngo-December mhlambe 8, yabo. Okay, ejele-ke lapho baqresha bakususa emabhukwini, washona. Ubugwetshwa life sentence, wahlala 2 years, wase wenza lento waphuma, usuyishiye phansi yonke leyo minyaka leyo, usuphumile nje kanjalo. Manje ifeyila kanjani leyo? Ukufeyila kwayo phela ukuthi lo muntu lo wakini okugadile makwangakubona Wena waphuma yikho lokho ngifuna ukubuza ukuthi ifeyila kanjani sona igcine ingenzeka ngingayenzanga. Ayishuthi nami ngathi mengibuka imali, yabo, ngabuka indlela ezokwenzeka ngayo, ngabuka abantu basekhaya, yabo, ngathi ngeke i-risk kakhulu lento, yabo. Ifuna ngempela ube nomuntu ozomthemba wakini, nizwana ngale ndlela leyo ukuthi angakufela ngisho ukufela, yabo, ukuze iphutha lingenzeki, yabo. And imali ekhokhwa khona imali yangempela, yabo, ngoba yikho ngaphansi kwa-80,000. Uvela ukhokhela ukuwina icala. Ukhokhela uvela ukuwina icala wangaluwina, yabo. Futhi kahle sikhuluma ngayo yonke lento le yemithi ngoba ngizama ukuthi abantu babone ukuthi umuthi ufana nomthandazo, yabo. Into esuke kuwena ukholelwa kuyo njengoba ngisho inyanga ikunikeza isi ukholelweke kuwona, yabo. Uthi usebenzisa uyitshela ukuthi uzosebenza. Angithi manje ufuna inhliziyo nomqondo wakho ngale khathi uyisebenzisa ube la kule nto le. Kahle yabo lento leBhayibheli lithi umlomo uyadala. Ikhona baba, umlomo uyadala. Mengingayeka yonke into mina bro professor, kusuka manje ngiyaxabana nawe ngiyeke yonke into, ngaphuzi ngisho amanzi emqondweni wami ngilo ngithi uprofessor ngiyafisa uphela usuku la namhlanje kunento embi eyenzeke kuyena, khona into ezokwenzeka kuwena. Futhi buya kulo mbhalo waseBhayibhelini uthi uma ukholwa uthandazo ukholwa sekwenze ukuthi kuzokwenzeka sekwenzekile. Ilento ekuthiwa i-law of attraction, what in your mind you can hold it with your hands. Nakho the professor shuthi the professor umuthi wena fana nomuthi eyinhlolo zokuphulula nababukeli abazwani nami mangikhuluma bayenyanya lonto kodwa nje kumele sifundisane kufana nomuthi ekuthiwa ukugqihela isibhamu awukho lo yamuthi ngoba mase ufile uzobuya kanjani olanda imali yakhe enyama chazela-ke professor ngawo umuthi lo ushona ukusebenzise kakhulu kumanje usakhona egazini mina njengoba ngiphume ejele nje ngiphume 2021 akithi ngo-2023 ngidutshulwe ngo-12 bullets mina lo khuluma naye ngalezi itori zamahunga-ke lokushini lezi zokudayisa ukuthi yabo ngisho umphakathi uyazi ukuthi umuntu odayisiwe ngo-6 months uba mkhulu engazange ashona. Kuzoza kuthiwa kufika abantu bamdubula bathatha amahunga bathatha imali. Nakumina-ke kwase kwenzeka kwase kufike leso sikhathi ukuthi kuzofika abantu kuzofika kumina kwafika umuntu. Uke wadayisa? Ngeke ngadayisa. No awusilandisa ngakho ukudayisa sinesikhathi sonke bafu. Futhi ngithe ngiphume ejele professor. Ngathola ukuthi le minyango abantu balele kakhulu yabo. Imali banayo kodwa hayi abazi bazoyenzana. Shuthi ngaba nenhlanda ukuthi umqondo ngosebenzise ngaphezulu kwabantu engibafica la ngaphandle. Ngathola ukuthi ngike ngakuchazela ukuthi kodwa ke phela besingekho online. Ngikuchazela ukuthi ngike ngaba nenkinga ekhaya ngendaba yama assets ukuthi zonke izinto eziningi zakhe wathi umedlule emhlabeni wathola ukuthi uyibhalise ngami. Shuthi ngazama hayi ukuthi ngazama ngadayisela umuntu Mbombayi umuzi ngithi ngimdayisela umuzi kodwa ngingenzi le process le yakhona efunekayo lawo bantu labo ngiyenze lento mhlawumbe baba u4 ngibasha ngendlela eyodwa futhi njengoba ngibashaya ngiyayithola imali la ku 350,000 110,000 70,000 yabo 75,000 70,000 yabo le nto leyo
kodwa nje imali zaba 4 engikhumbula kahle ngizidle nje wangiphuma. Okay, ngithola imali okwesibili ngase ngi-order zonke lezi zinto ezidayisayo zama-drugs kusuka kwinsangu, philisi, mgwinyo, thick, rock, unga, ncika, khona into ekuthiwa incika le umuthi lo Kuya lo bhenywa ophuza izingane yakho. Ukuphuza ne-drink, ukuphuza nje nombani nabaculi. Zonke lezo zinto lezo. Shuthi lokho kuyincika ibhodlela lakhona lu-50-60 rand lo mkhuhlane. Line-drink. Kune-bag yenkantini nogwayi ne-Rizla. Konke lokho mekuyikhombo bengikudayisa 100 rand kukonke. Iyona-ke into eyadala ukuthi imali ngikwazi ukuthi ngiyibone. Ngoba mina bengidayisa ikhombo bengingadayisi lezi zinto omaluzi lokuthothi ngidayisela neyophuzana namazane. Khona amaphilisi ekuthiwa amazane. Enhlanye. Adayisa ngo-10 rand emathathu. Shuthi la kule khombo amazane, insangu, ugwayi, iphepha lokugoqa, idrinki bese kuba ileli bhodlela leli. Ngo-100 rand umuntu oyisebenzisayo lezi zinto suke ithola i-cheap leyo nto leyo. Bebethenga ngathi amakhekhe ashisayo. Yabo. Ngiyidayisisa umuntu wesifazane engithandana naye. Edayisela kubo yena ngokuthini vele into abantu abaningi abangayinaki. Kodwa ngenxa yebhizi ugcine seyenotiseka ukuthi ngathi khona into ayidayisayo lapho. Ngoba le drink ithengwa kuyashisa kuyabanda kuyanetha kade le drink bavese ngiyithenga. Bayifuna And akuyona i-drink ikhuyi. Kube kudayisa ama-drink a-rice omaphofu kodwa baya lapha ekasisi lo bayothenga lekhuyi. Leyakhuyi khona into ehamba naye yabo. Okay. Mina-ke ngadayisa unga, rock, ibani kwaye mina futhi ngiphathelwe omunye umfana yabo. Shuthi lo mfana lo ofika-ke sezongidubula uyadayisa naye yabo. Kade xabana nomfethu kade ngiboshwe naye abaphuzu wami. Badubulana naye, wadubuleka kwakhe une-operation nje wakhe wami kumanje. Yabo, ithishi inqwaba la esiswini. Yabo, wamdubula ngo-9 bullets lo mfana lo. Okay, mayisefika kumina shuthi utshelwe ukuthi ngithe mina ngizodayisa. Ngifuna ukubona ukuthi lento ayenze kakhe wami nakumina uzoyenza yini. Yabo amanga angena kuyena amcasulayo. Into emcasula kakhulu ngalesikhathi mina ngidayisa into zakhe ziyama. Ukuthi istaff asiphethe asikho nswebhu ngaphezulu kwalesi ngisidayisayo. Kuzoqala kuphela into zami before adayise zakhe. Yena udayisa ngalesikhathi mina ngiyo-order. Lelo hour nje ngiyo-order. Uyakhona ukuthi adayise. Kwayona leyo nto yamcasula. Afike kumina esephethe isibhamu. Esiqhumisa futhi hayi ukuthi usiphethe nje kuphela. Shuthi ufika la ngihleli namanye amantombazana ase-Phoenix. Mina mengidla imali ngehlezi kunamantombazana. Siyayiphuzela la ngitheke yonke into e-right edinga abantu besifazane nedingwa yimina nama-house ami. Ayi, sizwe esibhamu la emnyango. Bo. Hey, funa lo fana lo la, uyabo leyo nto. Thula, shuthi utshelwe ukuthi ngigqoke isneaker esimhlophe. Ne-jean, ne-golf shirt, nekepisi. Sengisikhumulile isneaker esimhlophe. Ngagqoka isibhova se-Nike esimnyama. Shuthi uma ngena la esibuka sonke uyabona naye lento le ekuthiwa lo mfana uyigqokile. Inkinga lo akagqokile isneaker ugqoka amateki. Bese ufuna mina la. Abantu bonke bathuka endlini. Lo muntu uphethe isibhamu plaza kade esiqhumisa ufuna lo muntu lo uyena osenzela izinto la. Kungabi khona oba nesibindi sokuthi hayi nangu. Bonke basaba ukumkhomba. Ngihlele embhedeni la ngasekuqaleni. Aphinde futhi athi bafethu nifuna ukuthi ngize ngishaya umuntu endlwane ngafuna ukumkhipha lo mfethu ngoba phela ngizwile kuthula. Bese ngithi mina akekho mfethu. Uye emohle. Baphuma manje ngemoto khona bafethu ahamba nawo. Athi ayikho leyo nto. Aphumele eminyango afona. Shuthi lo muntu amfonela ngicabanga ukuthi umuntu ola around yabo. Amtshele lo muntu ukuthi mfethu ukhona lo muntu lo. Njengoba ukhuluma nabo lapho naye ukhona. Yabo. Abuye aze ngangesling. Ngiyaqala la kule ngane le, ngiyayishaya yabo. Uphi lo mfana lo ngimfunayo. Bese ngithi hayi bafa mfethu ungazolimaza abantu mina mkhona. Yabo. Angicavule escape wenzelani pho isilimo sahoko. Angikhomela isibhamu ekhanda wami. Yini ungijoyine kabo. Ngikujoyela kamani. Athi lento oyikhulumayo sekudayisa wena manje ufuna ukubona ngizokwenzani asambeke uzobona ngizokwenza angithatha ngifake emotweni sambe athi ukuvana ukudayiselayo ngithi awula dayisa khona la emotweni ngifika abanye abawu3 baphethe ibhamu la no driver la uphethe isibhamu ayisambeke ke siyakulofana udayisela mina ke manje
Shuthi lo mfana indlela engimdayisisa ngayo ngimnikeza irock e100 ngimnikeza nama capsule a100 bese ngithi akathathe 20 uhlale kuyena udayisa lokho okunye akufihla makuphela lo 20 aphinda athathe omunye u20 yabo udayisa kanjalo. Shuthi mesifika nalo sifethe ukugcwele la kuyabhenywa yadayisa lo mfana yabo afike lo angihlalise phansi angidubule ngo2 bullets yabo. Shuthi naye akakholo ndo nje kade hambe ngidubula la endleleni ukuthi angidubule ngempela lo mfana akadubule kanjani yabo. Ayitshela ukuthi indawo mhlawumbe ngifice kuyona. Sithi mesifika la kulo mfana lo endlini kalo mfana angihlalise phansi aphinde ngidubule futhi ngo2 bullets abone ukuthi ayangidubuleki yabo. Bese ethi lo mfethu edayisela lo. Ayifihle lo mfana ngithi hayi nje ngitshela ukuthi ukhona yabo. Athi hayi mfethu imini. Athi letha imali osuyidayisile nezinto zalo mfethu lo. Athi hayi mfethu bekade ngithi bekade ngiceda cash up yabo. Ngilinde yena mfethu ukuthi afike anginikeze izinto zokudayisa eseke kusela ama capsule la u13 la kumina. Imali sengidayisile ngithi wakhipha imali mhlawumbe 130 noma 140 asinansi yabo ayithathe nalezi zinto lezi. Athi yabona ke lezi zinto njengoba ngiyithatha ngifuna ubize labangani bakho subathembile nibuye nizoyifuna yabo. Yabo nje ungadubuleki nje usendele nami sazokuhambela ngizokudubula bedocini aphinde futhi angidubule ngo3 bullets aphinde angidubule bullet eyodwa abone ukuthi akudubuleki aphuma ahambe bangena emotweni baha. Sengisele nalaba ke bathi wemfethu odubulekanga ngithi angidubulekanga yini ke mfethu umuthi lo esikhuluma ngawo yabo inhliziyo nomqondo lento bengiyisebenzisa before ngiboshwe 26 angaze ngiphinde ngisebenze umuthi wesibhambi size ngiphume kodwa ngathola ukuthi uyasebenza. Manje iphakathi kwakho nalo muntu yagcina suthi lo mfethu waboshwa lo mfethu ngoba unamandla wena ejele ayikho indlela asebenza ngayo. Sengimsebenze kakhulu. Sengimsebenze kakhulu. Sengike kakhulu nje wakutshela ukuthi kumanje uma ngase ngiqhamuka angaguqa ngamadolo. Uma ngase ngibone ejele manje angaguqa ngamadolo. Use wangifonela ngisho ungifonela. Ethi ngiyacela mbulungu mfethu ukukhuluma nalabo bafethu laba bangidolele mfethu manje enkantolo ngiyabuthwala umthini yabo. Ngihlala phansi kwesithi ngishiswa engine ngize ngiyofika bizo eCR yabo. Wadubula amaphoyisa awu2 empohlweni yabo. Wabaleka waya entuzweni. Entuzuma ngithi usekhohlile ukuthi udubule lo mfethu kade ngithi accuse wami ezwe ukuthi lo ubalekela amaphoyisa ukuthi undulela amaphoyisa awu2 kamasho. Accuse abetana phone iPOP. Athi lo muntu enimfunayo nangula. Hayi lesho Ngiyamsebenza ke manje accuse. Ngempela ifika iPOP ifika nesasithima ngazi isasithima yakuphi. Bafike banithola bamklinge akukhipha ibhama achaze namanye amaqala uboshwe nje kakhulu. Yabo ngithi unyaka wesi4 manje eboshiwe wesithathu eboshiwe. Manje wena usaluwa kanjani? Shuthi mina emva ukuthi kwenzeke leso sigameko angizange sa-order. Ngwavele ngangingathanda ukudayisa. Ngabe dale ngayeka nje totally ukudayisa. Ngabona ukuthi beyakhulumisa ukudayisa. Lento mesileze size ejele ukuthi awusurvive uma udayisa eminyango. Nansi isenzakali. Accuse wamdubulekile nami adutshula. Okuzolandela soshona. Naye kwaccuse ngathi useyekile ukudayisa. Yena ke shuthi usegada. Shuthi nomfethu kade simazi. Ngoba i-owner yama-tax. Bamdubula nomfethu washona. Ama-tax asala nefro yakhe. Accuse ngazi kwaccuse kanjani. Ngoba behamba nge-i20 waccuse wakhe. Kodwa kuthiwa usehamba nge-Legend 50 manje. Umuntu esiphaza. Uze umbheringa ayishaya kushembe ipi. Wakashembe lo bana lo mzwana. Lo bana sho lento uyisho nje bethu sisahlele le lokushini. Besiba u5 so accuse sizwana kakhulu yabo sonke sizwana ngale ndlela ukuthi ayi umuntu ungambulala abanye bengekho bebefika nawo bayabulala. Shuthi washo accuse athi bafethe ekhaya ngitshelwe ukuthi njengoba siba u5 sizwana kanje ngisazohamba mina noyedwa mina isikhathi eside kodwa mesibuya siyoba grand abazosala abathathu bazoshona. Ngiyafisa kube oyedwa ngilini engizohamba naye ngoba ngiyagcwala ngani nonke isibonakaliso. Shuthi into yabona isibonakaliso saqhamuka ku ngena watshelwa leyo nto leyo. Nakho-ke mina sengiboshwa kuqala yabo kuphele inyanga aboshwe nayo accuse. Bese futhi siyabheka amacala azosigweba. Abese eyangikhumbula ukuthi uyakhumbula ngathi nibona
sazi nespread of gwethu wathi wakhumbula ngathini kuwena ilesikhathi esideke-ke lesi kuthiwa usihamba ilona bangesazolihamba leli ngoba sidlale 18-9 yabo kodwa-ke accuse masiphuma la siyoba trend hawu sathi siyezwa umshayeli wakhe uzokuqala mana wabishaya wakhe uzosibili hawu nowesithathu kanjani sasala-ke sababili nje. Mfethu ubuya ekuphatheni imali ezinkulu ubuya ekwenzeni izinto ubuya ekwenzeni amafilimu njengamanje mawunje usehlathini kakhulu usehlathini njengamanje and iwunga isithathu sidicilele phansi isithunzi somuntu ungashawa na ingane encane ngempama manje efunde crash maqede ushawe yonke umuntu ingane uyenzana because iposition okuyona njengamanje ayisakuvumeli neminyaka ayisavumi. Mfethu adu kandubula ukhandashisa isiphi isifundo sitholile ngalento kuthini kuwe namhlanje ngoba impilo yakho ikanje isehlathini shuthi nje mfethu isifundo namanje futhi engibona ukuthi angaqedi ngisafunda ngoba ngiyoze ngiqede ngalezi izifundo lezi engikhuluma ngazo mhla ngathi ngiyayeka ukubheka yabo futhi iwunga bodwa hayi unga nje into eyidrag ikuthatha from hero ikubeke phansi yabo zero ishintsha indlela oyiyo ishintshe i-personality yakho ishintshe indlela wena owenza ngayo izinto umqondo wakho indlela ocabanga ngayo ikuthatha isinqumo esheshayo ebhedayo yabo uyithuke usuvele kangako umshini uthola ukuthi sekubukhulu ubuyela emuva ngoba yabo ukuhlakaza impilo kufana nokuchitha amanzi yabo mase kuthiwa iqoqo afuthi yabo nje kuthiwa isithunzi sakho mekuthi uyabona ukuthi unaso uhloniphekile njengawe nje uprofessor ake ngichaze nje ngawe wena wensizwa athi umuntu meyibuka ayibone phela ngathi insizwa eyiphakamisayo yabo enakho konke yabo lonto leyo yabo leso sithunzi leso mengathiwa usidicelela phansi nanoma ingalo nanoma ingecala le rape nanoma ingecala lokubamba inkunzi bese uphenduka umuntu ongeyena kubantu yabo ukubuyisa asithi lento le ndlela oyiyona ikuthathe almost uhalf wempilo yakho ukuthi ube nalesithunzi onaso mangase kuthiwa hamba phezu kwaso manje kuzophinda ukuthathe uhalf nomunye uhalf wempilo yakho ukuthi ukulungise impilo yakho ilele sibili kunjengamanzi achithekile kunzima ukwabuza njengokubulala iglass base kuthiwa hlanganisa labo phezulu ngadinga ishadi lonke le super tool ungakuvumeli ukushona phansi ngisho kuthiwa phakathi nendawo ngisho kuthiwa uwikota ekusukeni phansi kodwa mekuthi uphakeme kancane kuyimpilo mhlawumbe uyishiye ekhaya isho njalo uyabona ukuthi abona mengathiwa ngithola amasenti kahle umndeni wami ufuna ube kule level engikuyona ungabusavumele ukubuyela phansi futhi ngoba kuzoba bukhuni ukusuka kule kota le ukusuka phansi ubuyele lo kota wadu kuyona ungakuthatha ngisho iminyaka u10 ngisho icentury kubukhuni ukubuyisa isithunzi lempilo engiyiphilayo yabo mengivuka ekseni ngiyanqapha njalo yabo umuntu uthola ukuthi wena uyayizonda wena akekho futhi umuntu ozomblame kodwa uzonda isinqumo wasithatha uyitshela ukuthi ucabange waqeda kanti ucabanga akufani ukuthi awucabanganga masubuka isimo nempilo osuyiphila ayikho into ekuhlungu njengokuthi umuntu owazi kahle ukuthi lo ufune ngabe uthi malume kumina akutshela ukuthi wena mase ungijoyela kahle umuthi uyabheka lo muntu mengathiwa ngiyamgcwalisela kuzofuneke ngihambe la eThekwini mina ke professor ngikwazi ukulwa kodwa ngiyakwazi ukuthi umuntu ngimtshengise ukuthi ayikho lento yakhe mina ngikaze ngisabe the professor ngaba nenhlanhla uShembe wangisusa nje ukusaba yabo
angisabe mina kodwa sengeke ngicabange ukuthi lo muntu lo uyedwa unabantu mina abahamba ngeemoto Mercedes abangidluliphayo yabo abantu wembu ngaphezulu kwakhe lo muntu lo mina mekuthiwa ngigcwalisela yena yedwa ukuthi lento yakhe ayikho bangaki ekufanele ngibagcwalisele ukuze babone ukuthi hayi kusawuyena lo and ukuthi nje phela uphila kanje so ngase ngithatha isinqumo sokuthini ngikwiye khona baba kushisa kunjalo yabo ngitshela ukuthi hayi ngoba ngazi ngelinye ilanga uyobona leyo nto kwakufanele ngiyenze before ngingene kule mpilo ukube ngacabanga ngale ndlela engicabanga ngayo before ngikalibhema ngabe ngimude kakhulu lempilo ngabe ngihleli ngabe ngilukhambisa ingane zami manje esikoleni mhlambe nginomuze emajardini ngifundela iphepha ngihleli kwibhalkhoni ngishaya umoya waselana ngisholo wakhe ukube ngacabanga ngale ndlela le ngicabanga ngayo manje kodwa futhi kwesinye isikhathi umdlalo bempilo obukubeke kule position okuyona wawungekuze wazi ngaphandle ukuthi udlule kulezi zimo odlule kuzona ya wathinta indaba enkulu kushuthi yazi ngiyenzeni professor okwenzeka kumina akuyona iplan yami sikakhulukazi ngikwenzeka into ebuhlungu le ekwazi ukuthi ngithi mangibhoza mangilele ngize ukuhamba inyembezi ngemehlweni idedala ukuthi lezi inyembezi vedane zome semthana ngiyibuza ukuthi mekuthi lento ebuhlungu ayenzeki kumina ubani lemfanele eyenzeke kuyena engibona ukuthi lokuhlungu kuzwa kufanele yena angikuthathe lo abunjalo iyona mphumela emicabango yami ngesenzo sami indeed yophiliso izinqumo zayo kodwa-ke futhi okwenzakalayo ngoba kuyona into engiyithandayo akukho permanent into uNkulunkulu athi kufuneke ngidlule kuyona ukuze kube nesifundo yazi kumnandi kanjani professor usugqoka isude ecwebezelayo ugqoke nothayi ungasho ukuthi yazi kunomunye umfethu engeke ngakhuluma naye la uthi mina njengoba ngimla phambi kwakho kade ngivula umqomo ngidlabona kade ngishawela into engingayazi ngivume kodwa angisho ukuthi umuntu engimaziyo mina lo kumele ihlale emgaqweni ngibathi iCalport kodwa namhlanje uNkulunkulu ngipha amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngime phambi kwakho ngigqoke lesuit engigqokile ngikutshele lento engikutshela okwenzeka empilweni yakho kuyinto okufuneka udlule kuyona ukuthi usuke ungazi isiphetho sayo yonke into eyenzeka empilweni yakho sifana nokufa iyona uNkulunkulu into asifihlela yona leyo ngoba uzokwenza izinto kuthi mase kusonela ukufa kusula yena ngokuthi uyazi ngingaphila lempilo engiyiphilayo ngineviki ngishintshe impilo yami iqonda kushona ake ngikhale ngizokhala sengihlale kangaka ngiyishintsha lempilo yami kanti ngalesikhathi ishintsha ngingazi ngisangahlala isikhathi eside ngisangahlala isikhathi esincane ngeke kodwa kungikhalise ukushona ubuhle nobubi benombolo ubuhle benombolo ukuthi ubunzima obuzwiwa umuntu ongayishaya inombolo wena usuke bungekho and usuke ngothini ukubona umuntu endaweni kahulumeni esebenza abantu bahulumeni ukuthi uzufisa ngathi kungcono kube khona umuntu oyisihlobo sakho osebenza la ngendlela ukubona umunye umuntu enzeleka ngayi favor yabo afike emva kwakhe angabambilayo ukuthi wazi umuntu lo eminyanga enizongena kuona bayazana angene ubone ukuthi indlela angena ngayo ayikho right umbone futhi esephuma ukuthi usesizakele should now ukube nezifiso kodwa manje izifiso zakho zidala ukucasuka kwento oyibonayo shothi inombolo ubuhle bayo buyinto kanjalo ububi bayo unjengokuthi uthi wenza leyo nto leyo ngokuthi uyaziwa uvedane ufika abaphathi same time bese kungena icomplain ukuthi lo muntu olapho phakathi akufanele ngabulapha awukakezwa wena ngaphakathi sebengena bona ba information ukuthi awusebenzi ngendlela eright bakufaka umbuzo ongewona umbuzo ngempela ngabe ubheke kwena kodwa ufuna ukubona indlela
le into asebeyizwile ukuthi wena uzoba neqiniso elingakanani kuwena wena ubedala unhlanhlathe babona ukuthi akufanele ngabulala futhi nayo inombolo ke ububi bayo bukanjalo ngoba uba nakho konke mfethu uba umalume ejele uphatha uzothi ngifana ukuthi ikwakho isel nesel iphoyisa likwazi ukuthi likufake yona lithi hlala khona lisuke lingazi ukuthi unamandla angakanani kulabantu labo likufaka kubona kodwa lithuke masithola ukuthi liyabala ekuseni usifone ekhambini wena ndoda ufika izolo into beyajwayele ukisho amaphoyisa ukuthi wena shoti njengoba ufika izolo wena wafola lapha emuva namhlanje la ngaphambili kufola labantu laba amadoda amakhulu ufole kanjani wena yabo seliyazi iphoyisa lapho kusayi shuthi naye ngenzeka ukuthi uyindoda enkulu sezofonela ililisi lifone ukuthola akufanele ngilikambe la manje ufune ngikutshela iqiniso shuthi ke inombolo inalawo mama izothini lento le ibizwa ngani shuthi advantage noma disadvantage inalawo ma advantages ukuthi uba mkhulu nezinto zenzeka kalula yabo awudla ukudla kwejele wena uyaphela ejele yabo uphuza itiye enjengelakini yabo wenza yonke into oyithandayo kodwa mhla kuthiwa isiboshwa sigwaze esini lesiboshwa sizwa ngawe konke lokho kungcola wena ufuna kubumele and ngeke kubumele kahle kunokuphuma umuntu la ekseni athi uye reception kanti useyelahle imali ewu10 rand awazi wena wazi lutho wena usuku olufana nazo zonke izinto uthi uyeza kusona umuntu ufika kwagwaza iphoyisa lapha eNzansi yabo amaphoyisa esuka eza kuwena njengoba uyigoli ngoba azi ukuthi umuntu ophakama usuke ejudwe igoli angeke abuze lutho wena azofika athi uphi lo muntu oyigunya la efuthi uprofessor kuthiwa nangu bhayi ngathi wena ophakamile igunya leke lehlelo isimanga esinjalo kodwa umfese ngeke ngimbize ngegama wathi udabantu wajikiwa ngayo ekhishini yena wasale geze endleni bebephakama labantu ngokuthi uyena indoda enkulu unawo wonke amadoda amakhulu akhona la amaphoyisa aseyabuza uphi professor kwathiwa ke uprofessor akazile kuzophaka hayi baba uyageza endlini hawu uyajwayela benyuka beya kuyena bamfica seshaweni ayashinto yini usijwayele kabi uthi abantu uthi uyageza wena yini usijwayele yashinto kwangathi uyena ophakamile wathi bo baba ngicela nime kancane nami impela labantu ngibabambile wabisa isandla kanje wathi ngibabambile bagcolela esandleni kodwa phela bayaphutshuluka bakhona bakwazi ukuphutshuluka nabo laba abanye abaphutshulukile ngingazi yabo wathi udlala ngathi bamthatha umphose emakhulu wahamba ufaka okhonkolo kwe wahlala emakhulu bakushaya bakuphula hey abangake ngcono yena weyazi cabanga ungazi shuthi nje ama advantages ilawo ingane ngawo ama disadvantages ilawo engcina ngawo shuthi amaphoyisa nawo ase understand game uthi ihamba kanjani lapha ngaphakathi yabo nje iphoyisa noma ngingakaze ngiye I mean ama prison ward ethiwa yini jail ama prison ward ama shuthi angikaze ngiye college lawo kodwa ngesikhathi sengisihlala ejele bengithola ukuthi uma efika lapha ya itasuke efunda ngejele nangesiboshwa iphoyisa liyazi ukuthi isiboshwa uma siwisa imali uyithatha wena uyiphoyisa kumele siphakame liyazi futhi ukuthi isiboshwa noma ungashaya kanjani asisoze sakutshela ukuthi ubani othe asiphakama isiboshwa ngisho ungashaya uthi uyasibulala manje uma ungayithola ngemali ugcina ngokuyibona wakwazi ukuthi igcine kuyena akhona ukuyifihla angeke uzuyithola uyiphoyisa liyazi futhi ukuthi isiboshwa esekuthiwa singaphansi kwentsayelo laba abancane amasosha bagwaza abantu abagqoke orange njengabo kodwa lo onjengami oyigunya ugwaza ubrown mina nje angengikwazi ukusukela umuntu ogqoke nje orange umekuthiwa ngicasukile noma sekukhona into engivelele ngeke ngikwazi ukugwaza yena
mina funa ngikwazi iphoyisa brown inombolo esho njalo ngolimi lenombolo kunesikwantshu isikwantshu usuke uqala ukuphakama uphakama ngengidi noma ngento eyisijumbane kodwa eboshiwe ezoba isijumbane la ngaphambili uround lo oqinile ngizokwazi ukuthi ngishaya ngawo umuntu aphume igazi yabo engakho kufakwe ingidi isikhathi esiningi lezo amalock yabo ukuze nekushaya iqhuma phume igazi emncane seyifule ulibona la hayi ukuthi kusuke kuhlinzwe inkomo bese kuba nentambo intambo usuke ungasashaya ngesijumbane usuke usushaya ngento ecijile mhlawumbe yesicathulo mhlawumbe ucingo lolukhulu oqinile yabo mhlawumbe lewuthayela kodwa uzokwazi ukuthi ugwaze ngawo umagobe bese kuba nezibulo okwesithathu lokho izibulo ake siyazi ukuthi wasemakhaya lwamfulo uyashona izibulo lakhona elishona kakhulu angeke kuwele labafokazana kuwele insizwe izibulo shuthi indawo engawelwa enombani yabo ngendlela mina ngiunderstanda ngayo angisho ukuthi lokho engisho kuyibona kodwa imini izibulo ngendlela ngiunderstanda ngayo indawo engawelwa enombani eshona ngalendlela ukuthi uwele umuntu ngempela okwazi ukuhlamba yabo shuthi ke mase usuphakama lento ekuthiwa izibulo sokufana nokuwela umfulo oshonayo ngoba kuthiwa izibulo nje uwela umfulo oshonayo ngoba umusha iphoyisa umugwazi iphoyisa uma uhambe wabuya ayusuku lenhla abafisa abaningi abagwaza amaphoyisa akekho ophilayo yiko bakhipha ngoshumulo yabo nje bekuthiwa kuyona inombolo kunomfethu othiwa uMakhwezi lo mfethu lo wakhanyiselwa izibulo isebenza zazithi ngeke azaluwele umele uwelile angeke azaphila uyohanje lo mqondo sineyigwebo thina la shuthi njengoba sineyigwebo sifike sikugwebe lezi igwebo lezi mesibona ukuthi sesigwebe ngazo zonke still usaqhubeka usenza izinto ezibhedayo bese sithi ake uyilande lapha kumaphuzu idiscipline ngoba sina lesikunika yona athi awuyizwe bese sikukhanyisela indlanga yabo sesifuna ukubona ukuthi lenkano naye uzoba nayo ilapha emaphoyiseni uphinde futhi ushaye yabo izibulo ushaya orange akithi adile kumaphuzu ashaya umaphuzu akunqamula inyawo kunqamula izandla uhambe ubuye uphinde uqhubeke uhluphe futhi hawu le ndoda nje sisimuyisa kumaphuzu mina simuyisa orange okay ake simkhanyisele iziwilo ke manje sibona ukuthi lona uzoluwela yini stage sokugcina yeah bese sithi ke ukuze asithi mhlambe ubulela isisebenzi leminyango asikwazi thina ukuthi sikunqume thina izisebenzi shuthi lento ethi indoda eyumfowenu awuyixhwalekeli shuthi awuyidinela awuphuze futhi igazi layo shuthi awuyishayi awuyikhiphi igazi uyayixolela ngisho ukuthiwa yenzeni ngoba wena inhliziyo yakho yinde ngayo shuthi mekwenzakalile yahluthuka inhliziyo wagcine uyibulala leso siyalo size kugcineni uyonqunywa nobunqoyi kodwa ngeke unqunywe yithina uyonqunywa inombolo yobe usuyidalile usuyenzile shuthi uyonqunywa into oyobuyenzile thina sizokwenza njani ukuze izandla zethu zibe clear sizokukhanyisela izibulo engile show ukuthi ngeke uzuluwele sithi shaya umphathi wejele hayi ukapteni ntanga wami hayi uThuquzu hayi insabule embili neqhuze elilodwa umphathi lo kuba wena bese kuba uera commission noma original commission bese thina shayela noma sizwe ukuthi uzofika uera commissioner kusasa bese sithi sikhanyisela uera commissioner sifuna uthathe lawo maqhuzu akhe ikwazi ushaya angeke ubuye sineshoya lo azokushaya ubulala amaphoyisa ingakho ngisisi ngeke unqume thi uyonqunywa inombolo yobe uyenze wena
amaphoyisa umekushaya ungabuyi wawungunywa ngathini ungunywa amaphoyisa nento yenze wena lo bese kuthiwa uMakhwezi-ke unepala lenza naye sathe izisebenzi ezazikhona ezazinaye zamkhanyisela izibulo ezitshela ukuthi ngakaluwela hey waluwela ubastard ayibu hey wafika ngaphesheya yacabanga washaya wasurvive wabuya esibhedlela wavela emakhulungweni wathi hayi madoda sengikhona ngisebenzeleni phela inombolo zami ngibuye nami ngizohlala nani ngiqobolo bayabheka ikhipha imeda yomphathi wejele ubani umuntu azoguga naye uzotshelwa ubani kamuntu eyimbokutheka izisebenzi zihlaniphile amagunya athi hayi bafethu yazi senze njani asimtshela ukuthi angesikwazi ukumsebenzela inombolo zakhe elaka wona akaphinde awele ezekuthina ngendlela ahambe ngayo uyabulawa phela manje hayi uyakaoda la kwena thuhlala yedwa lapha emafini inombolo uyibheka yedwa uyibheka emafini inombolo wabhala incwadi encane wayithumela kubo ngoba esegwethu life sentence wasejele wathi dear mama ngiyayisola ngifike ejele ngajoyina inombolo kanti angijoyini inombolo ngijoyina inombolo eyigebengu ama gangsters angitshela boya angikhanyisela izibulo ayitshela ukuthi ngeke ngiluwele ngenhlanhla nethambile umhlophe ngaluwela sebeyangibhiringa ke marriage abasafuna ungenzela into zabo ingakho ngithi dear mama ngiyayisola ngeke uphinde ungeke sengiyofela nje ngenxa lama gangsters usesibiza ngama gangsters akasazi yena ukuthi yini ledala ukuthi azasibiza ngama gangsters wasukela wenze into engenziwa sengisho ukuthi inombolo la ifike ibe right khona osuke ukhuliswe ngakho kini asiphumi kuona si eda event sigcwalisela kubona yazi ngobani into okuqala sikutshela ngayo thina inhlonipho isiyalo sokuqala inhlonipho akekho omdala nomncane siyashiyana nje kuphela ngamarenki ngoba sonke safika ngonyaka owodwa la e26 yayibo ukuthi fair shuthi wena ngisho una 20 mina ngina 50 ngiyokwazi ukuthi malume ukuthi indoda umfuzi ngoba kufanele omunye umuntu abone ukuthi wena umncane kunami kufanele asithathe ngendlela efanayo silingane kuyena nakwabanye abafethu abasibuza ukwazi kwami nawe ukuthi mina ngimdala nginawe kodwa phambi kwabantu nomphakathi naye babonke abanye abantu abagcwala ngathi siyalingana angeke uzwe 26 malume hayi uzoze mntodo mfowethu ukuthi ngoba ikhehla nje nempunga nisho kuba nempunga intamo encane lo wathi indodo mfowethu fobi hayi indlela isamisana ngayo eish siyabonga ndoda ukuthi ufike uzosendlalela mfowethu impilo yakho engizofuna ukuqinisekisa kubantu ukuthi konke lokho esikwenzayo asikwenzi ngoba uzoyipraise mhlambe uzoqhosha kodwa sekuzoba kuyena umuntu ukuthi uyisilima noma uhlakaniphile ekuthenini eyintweni osuyikhulumile uyafunda kakhulukazi abantwana abancane abahamba bemiso 6 yes bengazi leyo nto ukuthi izomhamba imfikiseki uqala idakamizwa umgwaqo omuhle obheke ejele lo ijele nezidakamizwa omakhelwana ababonana usuku nosuku ngakho siyabonga mfowethu ukuthi ufike uzofundisa abantu ngizozwa ngabantu if ever basafuna kube khona ingxoxo esiqhubeka nazo nawe noma nawe uma usuhleli ucabanga ukuthi khona okunye mhlawumbe ongakathinti ongakufisa ukuthi kube isifundo ebantwini uzongazisa cause ngicabanga ukuthi uphethe likhulu emgodlagodleni wakho usubone kakhulu ngicela nje ukukhululeka yeah futhi nje usawuthinta leyo nto leyo ukuthi uma kusakhona okukhona kumgodlagodla
kuningi yabo ukuthi ngibuka indlela abafowethu abaphila ngayo yabo yeah and lamaphutha abawenzayo amaphutha mfethu esingakwazi ukuthi siwavile ngey'ngxoxo ey'kanje yabo esiba nazo abafowethu bakhona ukuthi bayilalele bese umuntu ayikhethela kuningi mfethu yabo ngoba kunomuntu ozothi ngalesikhathi ebuka ividiyo le athi lo abhuti unesikayi esingaka la emqaleni bebengaze besibone kwenzakala awubhekisele kwenzakalani lapha emqaleni nayithi yabo uzothola ukuthi uyabona leyo ngxoxo leyo ngoba phela lento ifaka ngisho umuntu engilamana naye ngithi yabo baningi abantu abangathola isifundo ukuthi ngisho kuthiwa seningabene kanjani nomuntu wakini kodwa angalinge akuphakamisela isikhathi noma negcine nibambana ngezandla ngalendlela lokuthi negcine nilwa negcine nishiyana nezikayi kanje yabo kuningi lawa amazinyo lawa ahlephu ilahle eshulwa yini irifle leli lamaphoyisa uR4 yabo kwakwenze njalo fune sibhopha lo ukuthi lo wezeshawa iphosa amaphoyisa ahleze iphethe ibha kodwa wabe nqamula abantu amazinyo yena amnqamula kanjani wayenziwa kwenze leli lingekho ke lona yabo lo muntu lo njengoba nje ephila ke evuka ekuseni azohlala phambi kwekhamera akhulume noprofessor uphila kanjani isimo impilo abhekene naso njengamanje zonke lezo zinto lezi ngoba kunomuntu othola ukuthi abonjwa sikhuluma uyayiqala lento and yena uyibone ehamba ngeroutine emphethe kahle ezomenza ukuthi abe isidudla yabo kanti ilanhlanhlatha khona ngempela no Sifiso no I think imele uhambe uyobheka emgodla wakho ubuye for part 4 for abantu ukuze nabo makuthi kunemibuzo eninayo siyacela niyibhale kwi comment box egameni lokuthi kungabi mina omgqisha umbuzo mhlawumbe kunezinto ofisa ukuzazi nofisa ukuzwa mhlawumbe nonosifisa ukuthi ukwazi nosifiso ngoba usifiso nalo bhala kwi comment box ukuze le umbuzo sokwazi ukuthi simbuzo yona mase buya for part 4 igama lami ngoprofessor ngingwakamkhize ngidaba phansi kwanongoma isigodini sakho umthetho sohlangothini nakamandlakazi mawuqala kuba ingcenye yohlelo lethu lokuchungechunge le oyethamele how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodade abasobe bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni iziphi inamba ababhekene nazo ngoba sengaphathi kwezidakamizwa izidakamizwa seziba yini esezibafake kuyona njengoba uzumfowethu ekhuluma nje ukuthi uma uzobuyela kwi episode yokuqala esiyenzile ukuthi yena uzalwe umntwana oright uyamuzwa ngisho ekhuluma ukuthi umuntu ongayena umuntu okhonza ukukhuluma mhlawumbe ukuphapha but izimo zempilo nezimo zezidakamizwa izona ezimenza namhlanje sigcine sokukhuluma naye igcine sewumuntu okwazi ukukhuluma ngezimo adlule kuzona ngenxa yazidakamizwa soba futhi izidakamizwa ziyisifo esikhona lapha ezweni lakithi kunezidumbu kunezintandane kunezinkubela ngenxa yezidakamizwa ngakho ke bafowethu siyacela ukuthi niqaphele abantwana benu ngoba ugcine seyisilwana ngisho kuwe umntwana uma eseyidakamizweni ukuqaphela kumntwana futhi angazengena ezidakamizweni awuvikeli nakuphela kodwa usivikela nawe ngoba mayisahambe yobulala abantu kusasa bazobuya abantu bezobulala wena lapho ke nawe usuyangena entweni adungangene kuyona kanti into obungakwazi ukuthi uyinqanda so uhlelo lumalungana ke nokuqwashisa umphakathi lumalungana nokuqwashisa abantwana bethu ukuze begweme indlela engagcina zibenza impilo zabo iphelele emgaqweni futhi iphelele ekuthenini bebulawa abantu ngakho ke siyacela ucindezele subscribe button ucindezele ibhele join ne membership ukuze sikwazi ukuthi senze izinto zenzeke ngakho ke sanincenga siyabonga.